Ezweni lethu e-Afrika. Niyangizwa kahle? Akunjalo? Kulungile-ke. Siyagubha namhlanje. Ngithe angisho lezi zinto ngoba siyagubha. Inkulumo ebekwe yiphini likamongameli iyona nkulumo engicabanga ukuthi nizoyithola ngoba ibhalwe phansi ukuthi sithini ngekusasa lethu na ikhona. Kodwa bengabe asenzanga ngakho ukuthi sikhulume ngalokho okungabhaliwe lapha. Esizokusho nje ngesiZulu noma ngesiSuthu noma ngaluphi ulimi, ithina esizoluzwa kahle. Isikhathi sifikile ukuthi abantu abamnyama bahlangene kangaka ngokubona ukuthi isikhathi sifikile, kusho lukhulu lokho. Asingabe sahlehlana ngisho laba ababhala indaba, uzazi ukuthi umnyama noma uyibhala indaba. Ungabhali indaba sengathi umhlophe, ngathi umlungu. Msani bakwethu, bhala indaba yosizi lomuntu omnyama. Indaba leyo, ehe, indaba. Uyahlupheka umuntu omnyama kulona liqiniso. Ngizobhala nini ke lo? Kwazi abantu phela yonke indaba. Ukhona oncela ukubhala? Letha la ngikubhalele amancane. Noma ngikubhalele ngimthumelele. Eh? Siyezwana. Uma umnyama ukusebenzela abantu abamnyama, umsebenzele umlungu, angisho ukuthi ungamsebenzeli. Kodwa ungasebenzeli umlungu yedwa bakwethu. Ukuze uhole ngala ubhale umtshele lento ayithandayo. Ukuze ngalapho ukhulula izwe lakini ubhale amaqiniso ngala. Angithi niyakwazi ukushintsha amagama uthi nguSamson kanti awuyena. Kuyobhala uSamson. Hayi babo. Bandla lenkosi. Siyajabula kakhulu siwumkhonto wesizwe ukuba nani. Sithi awukhule umkhonto wesizwe ube ngangezizwe. Uthathe konke. Sikhulule. Ngeke sehluleke ukwenze njalo. Isikhathi sifikile somuntu omnyama ukuthi enze lento efanele. Siyavumelana, siyavuma, siyajabula, sijabulela bonke abakhona. Nazi iy'nsizwa sikhona nazo, ibutho awusolike lezi mkhonto wesizwe lo. Hayi ukuthi uzwa ngendaba, ubona ngosiko. Nanku emfiphansi usaleleni ngale komgwaqo sesingala sonke, wonke umuntu ngala, amabutha ngala, Amakholwa ngala, yithi phela ihlupheki singala, usaleleni ngale ngaphandle kokulandela abanye abantu engafuni ukubabiza ngamagama. Siyabonga bakwethu ukuba nani kwinto enkulu. Asivumelani ukuthi kulo 4 years ozayo yithi esemgcineni sifuna ukulithatha into engakapheli u-4 years uma suke icala lethu, ebese sishintsha imithetho sonke, siyobamba iqhaza ekutheni kwenzekani. Ngifuna nazi-ke manje, njengoba ngithe ey'khulumeni ebezikhona bekukhona inkokheli ebikhona efikile yazokhuluma la. Ngifuna ukunitshela ukuthi nazi ukuthi izinto zishintshile, izinto zishintshile. Untshelile bathi sobe sivota sonke umkhonto wesizwe kanye nebandla lakhe. Inkulu lento, bengithi ngizoshaya ihlombe ngikikize nonke, inkulu lento. Abantu abaney'ngilozi la abahamba noNkulunkulu, abaney'ngilozi phakathi, abayongena ezulwini begijima amaphiko enze nje, bangene nje ezulwini kuthiwe ngenani bantwana benkosi. Angifuni ukukhuluma ngabanye ngoba bengakayicela ipermission. Sibaningi thina esikholwayo esizoba khona. Siyabonga bakwethu, kumnandi ukuba nani, ilanga selishonile kodwa besizogubha, siyagubha, eh? Siyagubha, siyagubha umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena usungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena usungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena uyangibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena usungibambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Siyabonga, siyabonga bakwethu. Thank you very much. Siyabonga, siyabonga bantu bakwethu, siyabonga ngezwi asinike lona mongameli, siyabonga, siyabonga kakhulu. Ngicela ukwenza.